26. Genesis chapter number 26. I will try to read there. Cela uthandaze mazet. Thandaze ilizwi likaNkulunkulu as we go to the word. Jesus. Ungubaba onobubele uyabala nezinwele. Uyinqanawe yethu, uyisekelo sethu. Uyidwala elimile buze kube phakade. uNkulunkulu wethu vula ingqondo zethu zikamoya nemphefumulo yethu. Ususa ukwazi kwethu konke inceke yakho isazosiphakela etafuleni lakhe. In Jesus Christ's name, amen. Amen. Let us read from verse number 26. From verse number 1 rather. Let me read verse number 1. Now there was famine in the land of Canaan. Thank you. Two. Now there was a famine in the land of Canaan, besides the previous famine that had occurred in the days of Abraham. So Isaac went to Gerar to Abimelech, king of Philistine. Verse number 2, the Lord appeared to him and said, do not go down to Egypt. Stay in the land of which I will tell you. Verse number 3, live temporarily in the land that I will be with you, and I will bless you and favor you. Let me repeat that again. Live temporarily in the land that I will be with you, and will bless and favor you. For I will give all these lands to you and your descendants. I will establish and carry out the oath which I swore to Abraham your father. Verse number 4, I will make your descendants multiply as stars of heaven, and I will give your descendants to all these lands, and by your descendants shall all the nations of the earth be blessed. Because Abraham listened to me and obeyed my voice and kept my charge and my commandments, my statutes and my laws. Verse number 6. So Isaac stayed in Gerar. So Isaac stayed in Gerar. I want us to jump to verse number 18. Now Isaac again dug the wells of water which has been dug in the days of Abraham his father, because the Philistines had filled them up with dirt after the death of Abraham. And he gave the wells the same names that his father had given them. But when Isaac's servants dug in the valley and found there a well of flowing spring water, the headsman of Gerar quarreled with Isaac's headsman, saying, the water is ours. So Isaac named the well Esek, meaning quarreling, because they quarreled with him. Verse number 21, then his servants dug another well and quarreled over that also, and they quarreled over that also. So Isaac named it Sitnah, which means enmity.
Verse number 22, he moved away from there and dug another well. They did not quarrel over that one, so he named it Rehoboth, saying, for now the Lord has made room for us, and we shall be prosperous in the land. Please read for me. Verse 1 to 6, jump to 18 to 22. Kwabakhona indlala ezweni ngaphandle kwendlala yokuqala eyayikhona emihleni kaAbrahama uIsaka waya eGerari kuAbimeleki inkosi yamaFilisti. uJehova wabonakala kuye wathi, ungehleli eGibhithe, hlala ezweni engizakukutshela lona. Ugogobale kulelozwe, ngizakuba nawe, ngikubusise, ngokuba ngiyakunika wena nenzalo yakho onke lawa mazwe. Ngigcwalise isifungo engasifunga kuAbrahama uyihlo. Ngiyakwandisa inzalo yakho, ibe ngangezinkanyezi zezulu, ngiyiphe inzalo yakho onke lawo mazwe. Ngenzalo yakho ziyakubusiswa izizwe zonke zomhlaba. Ngokuba uAbraham walalela izwi lami, wagcina ukusho kwami, nemiyalo yami, nezimiso zami, nemithetho yami. uIsaka wahlala ke eGerari. Jump to verse number 18. uIsaka wabuye wemba imithombo yamanzi ababeyimbile ezinsukwini zikaAbrahama uyise. Ngokuba amaFilisti ayeyivalile emva kokufa kukaAbrahama, wayibiza ngamagama ayiqamba ngawo uyise. Izinceku zikaIsaka zemba esigodini, zafumana umthombo wamanzi ophethuzayo. Abelusi baseGerari baphikisana nabelusi bakaIsaka, bathi, amanzi angawethu. Wabiza igama lomthombo ngokuthi iEseke, ngokuba baphikisana naye. Bemba omunye umthombo, baphikisana nangawo, waqamba igama lawo ngokuthi iStina. Wasuka lapho wemba omunye umthombo, abaphikisananga ngawo, wabiza igama lawo ngokuthi iRehoboth. Wathi, ngokuba uJehova usenzele indawo, siyakwanda ezweni. You alone are my heart desire, and I long to worship you. You alone are my strength, my shield. For you alone make my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship you. You alone are my strength, my shield. For you alone make my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship. Please look at your neighbor and say, you are empowered to succeed. Stay in your gerah. Try another one for me. Say, you are empowered to succeed. Stay in your gerah. In your gerah, you are empowered to succeed. Chane gerah unikiwa mandla okuphumelela. Akakuzanga uzama omunye eGerari unikiwa amandla okuphumelela. Oh, hallelujah.
Okay, bazalwane. We studied the word of God in Genesis 1, 26, 27 and 28. Inhloso nqangi yokudala komuntu uNkulunkulu emhlabeni. Ngaphambi kokuba disperse noma amlethe uNkulunkulu umuntu emhlabeni, ngicela uyithinte uthi umuntu. Yeah, ngaphambi kokuba uNkulunkulu akulethe emhlabeni, noma ngabe wafika ngo1977, noma ngabe wafika ngo1902, noma ngabe wafika ngo1973, noma ngabe wafika ngo1980, noma ngabe wafika ngo1999, noma ngabe wafika ngo2000, noma ngabe wafika ngo2005, 2010, noma ngabe ufike nini, kodwa ngaphambi kokuba akulethe emaphakadeni, uNkulunkulu wenza inhloso yokukudala. Nikhona bazalwane? Lento yokuhlangana noma wakho nobabu wakho leyo into nje yayiyicebo lokuthi ufike, kodwa wayiseqedile ngempilo yakho, wayisekunike zonke all the tools that you will need on earth. Lithi ke iBhayibheli uNkulunkulu wayeseyambusisa umuntu, wathi masemdalile uNkulunkulu umuntu wayeseyambusisa. Ngicela ngibule sethani wabusiswa. Ngicela uphinde umzamo uthi wabusiswa. Ngiyazi ukuthi khona abakhuluma amazwi okuqalekisa, ngiyazi ukuthi khona abakhuluma amazwi ukuthi ngeke ufike ndawo, ngiyazi ukuthi khona ababhejile ngempilo yakho, ngiyazi ukuthi khona abathakathi abahlangana umhlangano benza izinto base bayakho, kodwa wena kuthi angimemeze ngithi ba late ngoba wabusiswa. Benze late ngoba tshela umakhelwane thani wabusiswa. Wabusiswa ungakafika emhlabeni, wabusiswa. Wabusiswa ungakangqongqozi kulowo mnyango ungavuleki, kodwa wena wasubusisiwe. Wabusiswa ungakaganeli kulowo muzi, wasubusisiwe. Wena wabusiswa. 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 Lithi ke waseyababusisa. Waseke sethi hambani ke niye emhlabeni nigcwalise umhlaba, niunqobe umhlaba. Oh bazalwane, niwenzeni umhlaba? Niunqobe umhlaba. Awumtshela sethani ngiyanqoba. Ya. Mhlamba ngiyilungise kanjena. Uma uNkulunkulu esho, ukusho kwakhe kuyi-empowerment. Ukusho kaNkulunkulu kuba nazo zonke izinto ezidingakalayo for lokho kusho. Uma uNkulunkulu eseze washo, noma ngabe bekufanele kwenze kokucontrary ngoba uNkulunkulu seze washo. Uma uNkulunkulu ethi unqoba umhlaba, ekushweni kwakhe wafaka zonke izinto kuwe zokunqoba. Angiphinde ngisho mayethi unqoba umhlaba, akakuthumi uNkulunkulu engakayifaki yonke into kwi-design yakho ezokwenza ukuthi ukwazi ukunqoba. Mayethi unqoba umhlaba, usho ukuthi la kuwe ngaphakathi kukhona yonke into oyidingayo concerning ukunqoba. Ikuphi lento? Ikuphi lento? Ikuphi lento? Yonke into concerning uhambo lwakho nokunqoba kwakho ikuwe. Awuthi ngikuprovele, ngisho uyenyangeni ufuna ikusize. Inyanga inika wena into besithi wena ubokwenza bese uyasho. Ngisho uyakudokotela ufuna amaphilisi unika wena athi ubowaphuza ngoba into concerning ukunqoba ikuwe. Umthinde lokuwe seduze ukuthi kuwe. Ikuwe into yokunqoba ikuwe. Ya ikuwe. Yingakho thini ayikho into ongayenzela umuntu yokuthi yena anqobe uma yena engakafuni. So uNkulunkulu uthi niunqobe umhlaba. Niunqobe umhlaba. Esathi nibuse. Nenzeni? Nibuse. Lento yokubusa yanikwa wena, wathi nibuse.
Phela yingakho even if you want someone to be your president, amandla okumnikeza ubupresident akuwe. Bakhona nabantu base South Africa. Yeah. Ngisho ngathi ufuna ukwenza umuntu ikhansela ngoNovember nje umuntu ozoniphatha ngakini amandla ukuthi aniphatha kubani. Ako. So last funda khona namhlanje lithi izwi kaNkulunkulu, help me Holy Spirit not to be long. Sifunda khona namhlanje lithi izwi kaNkulunkulu. There was Isaac in the previous chapter number 22. Lisivezela chapter number 25 rather. Lisivezela uIsaac ezalwa uma wakhe nobabu wakhe uSarah. No, chapter number 25, chapter number 25, yes. Lisivezela i-record rather lama descendants ka-Abraham, which was Isaac. Bese liyaveza ukuthi uIsaac was 40 years old ngesikhathi eshada uRebecca. Isaac was 40 years old eshada uRebecca. Bese lithi uIsaac wathandaza kuNkulunkulu ngoba noRebecca wayengakwazi ukuthola abantwana. Uyayikhumbula ke lento yayikade yenzeke kuma wakhe uSarah owaze wamzala esewugogo ona 100 ngoba engabatholi naye abantwana. Asifast forward ke bazalwane. Lithi iBhayibheli wathi uIsaac edlula ngaseGerar. Lithi kwakunesomiso esikhulu. Cela ungitshele sethando kwakunesomiso. Lento ethi kwakunesomiso mapholoba isho ukuthi kwaku impossible for productivity. Lento ethi kwakunesomiso isho ukuthi kwaku impossible to thrive. Lento ethi kwakunesomiso isho ukuthi the economy was not good. Kwakunesomiso esikhulu. Bese lithi iBhayibheli uNkulunkulu wafika kuIsaac wathi, I want you to temporarily stay in this land and not move. In a land where there was no productivity, in the land where there was not fruitfulness, in the land where there was nothing promising, in the land where there was no green grass, no crops, nothing happening, in the land where upetrol unyuka kakhulu, in the land la khona amathuba omsebenzi engekho khona, in a land la i-economy ishone phansi khona, in a land la irandi lingenawo amandla khona, but the Lord says stay in Gerar. But before he says stay in Gerar in verse number 6, look at the previous verses. I believe this is verse number 4 and verse number 5. The Lord blessed. Did I read with you the Bible? The Lord blessed Isaac. Ngaphambi kokuthi athi hlala in a land that does not have productivity, the Lord blessed Isaac and favored Isaac. The Lord blessed Isaac and favored Isaac. Kuyenzeka uNkulunkulu akusezweni le-unproductivity kodwa manje uthemba into asesuke wayenza. The Lord blessed Isaac and favored Isaac. When the Lord blessed Isaac, he was empowering him for anything, for any land, for any circumstance, for any situation. Allow me, kingdom citizens, sondele duze kwakho. Noma ngabe you are in a situation, you are already empowered for that circumstance. Noma ngabe you are going through your wilderness, you are already empowered for that situation. Noma ngabe abantu bayakushiya, you are already empowered. He doesn't send you before he empowers you. He doesn't command you to be fruitful and dominate before he empowers you. Inkosi yazi awuzukuyidinga empowerment uma uyezwele linakho konke. No wonder udlula ezintweni ezinje.
No wonder you've been through what you've been through. No wonder udlule emililweni emingaka. No wonder udlule emanzini amaningi. You are already empowered for that situation. Already empowered. Now, if I understand that Isaac is already empowered, so the Bible says he blessed Isaac and he favored Isaac. Then he started to tell him, he said to him, Isaac, I will make your descendants multiply. Wamnikeza ama promises. This is verse number 3 where he said, live temporarily in this land and I will be with you. I will be with you. I will be with you. So he does not only bless, then he says he blessed him and favored him. He does not only bless you and leave you. Oh, bazalwane, can you understand? Can you understand? Ukuthi baningi kangakanani abangakithi. Kukhona empowerment ngakithi. Kukhona favor ngakithi bese kuba khona naye. How can you fail when you are this loaded? So he says, I'll be with you. Now, emva kwalokho ke sethi stay in Gerar. When you stay in Gerar, go with me to verse number 8, and then the Bible says, Isaac wahamba wasukela imthombo. Ngoba until you understand how much you are loaded, oh, can I borrow that word? How much you are loaded, you won't be able to pursue them, overtake them, and take it all until you recognize, understand how much you are loaded. Until you understand how much you are loaded. So into engihlalisa phansi ngesabe ukusukela ikamu lama Aram ungayiqondi ukungazazi ukuthi nginamandla mangakanani. Awubazalwane bamsondelani kimi ngithi mina into ekwenza ubalekele lezi zinto ezikujahayo ukungazazi ukungaziqondi ukuthi wena unamandla mangakanani. Let me tell you, wena ungasukela ikamu lama Aramu noma unobulephero kodwa ama Aramu ezwe impi kaJehova isondela balekiswa yini amadoda amane anobulephero. Inkinga lamadoda ayayiqonda ayazazi. We are loaded. Touch your neighbor and say you are loaded with too much power. Mtshele thana ugwela amandla. Ugwela amandla makhelwa. Until you realize how powerful you are. Thatha amadoda amane sohlala la kuze kube nini? Uma siyekama indlala ikhona. Uma siyangaphakathi indlala ikhona. Uma siyekama lama Aram azosibulala. Kuthiwa yasithenye kwenye noma ngasibulala asife kube kanye masifa kodwa khona siyobe siwasukelile. Until a man understand how much power he possesses himself inside himself, he will not be able to stand against things that are standing against him. Until you realize how much power you possess, you will keep on being a statistic of unemployed people. Until you realized how much power you possess, you will always become a statistics in South Africa of people who are poor. Until you realize what you possess. When Isaac realized that he blessed me and favored me and he is with me, yes, there is famine.
And I'm not gonna pray for famine to go. There is famine. I'm not gonna fast for famine to be over. Kukhona indlala. Angizuthandazela indlala ukuthi ayiphele. Kukhona indlala eGera. Angizubaleka eGera ngoba kukhona indlala. Kukhona indlala eGera. Kodwa ngizokufastela ukuthi indlala ayiphele. But there is something I possess. I'm too loaded. Ukuhlala ezweni lefemine. Angizubaleka kulo. Ngizoshintsha lona. Go on earth and dominate. Be fruitful. Multiply. Subdue the earth. Ngizoshintsha wona. Uthi just mabafundisa ukuthandaza anothi thy will be done. Thy kingdom come. It doesn't say pray that we may go to your kingdom. He say let your kingdom come. I change the place where I am at. I don't run away from where I am at, but I change. Intando yakho yenziwe. Intando yakho yenziwe. Njengalokho yenziwe ezulwini. He doesn't say pray ukuthi ngithathe ngezulwini ngiyokwenza intando yakho. Uthi kodwa ngila. Ngizokwenza intando yakho ngila. Now you're not going to be a coward. You're not going to be a coward. You're not going to be a coward. I tell you, you are not going to be a coward. If you're a kingdom citizen, you're not going to be a coward. Ubalekela indawo wayinikwayo ngenxa yeinkinga ezikuyo. Hlala eGera. Hlala eGera. Hlala eGera. Don't be a coward. But listen, awuhlale eGera uthi deghe. Sobona ngawe Nkosi makuyintando yakho sobona intande kuphi? Intande kuphi? Intando yakhe ukuthi pursue them. Overtake them. Until pursue them until you overtake them all. Intando yakhe leyo. Intando yakhe ithi qukula amapiki namafosholo. Uhamba uyobheka imithombo kayihlo eyambozwa amaFilisti. Kunendlala yebo kodwa intando yakhe ithi wena unamandla. Take your tools. Shona khona. Kuyayiwa khona. Awungithini athi ngisondele kuwe kancane. Athi ngisondele kuwe kancane. Kuyayiwa la lento oyifuna kuyayiwa. Akuyoneza kuwe woya kuyo. Awuthi ngisondele kuwe futhi ngisondele futhi kuyayiwa khona kuyayiwa lo msebenzi ofuna yiwena ozoya kuwo kuyayiwa khona. Kuyayiwa khona. Lento oyifunayo ilinde wena. Angeke uhlule amadoda anobulepheri wena. Bukela ntuthaneni. Filandini. Kuyayiwa khona. Kuyayiwa khona unqonqoza kuze kuvulwe. Uba ngumsindo kuze kuvuleke. Angizukuhamba la. Kuyayiwa khona. Umbamba njengoJakobe uthi angizukukudedela. Ungakangibusisi. You keep on doing it. You keep on doing it. You fail, you do it again. You fail, you start it again. You fail, you start it again. Wathatha amapiki namafosholo. I'm about to close. Washona khona. Kuyo yonke imithombo kayise uAbraham eyayigqitshwa amaFilisti. Lithi wafika kumthombo wokuqala. Watshela ama servants akhe. Wathi sokumba la.
Nansi kenye into. uAbraham enyukela eMount Moriah wawashiya ama-servants akhe enzansi. Kodwa uIsaac eyokumba imithombo wahamba nama-servants akhe. Akuzona zonke indawo ohamba nabantu abathile kuzo. Now until I see that my friend group align with what I believe, angihambi nabangani abangakholelwa kwinto engikholelwa kuyo. Mina mangikholelwa ukuthi nginamandla okunqukula intaba iphonse kolwandle, angizuba nabangani abangayikholelwa leyo nto. Ngoba lawo ma-servants azongidisturba wasale ezansi kwentaba. I don't keep people in my chambers who don't subscribe in what I believe. Yiyo ke lenye into inkinga yakho, yiyo le yenye into eyinkinga yakho. Wadakwa uthando waze wayikhohlwa ukuthi ukholelwa kwini. Lo seduze kwakho wakunikeza inkolo yakhe yokuthi wena uyilutho ngeke wenze lutho, angeke wena uzuphumelele, wena ngeke, wakutshela lezi zinto nawe wayikholwa ngoba wasuke wahamba nezinceke okungahanjwa nazo. Khona izinceke ezishiwa phansi kwentaba akuhanjwa nazo zonke. Wena wasanganiswa ifriendship, wasanganiswa ukuthi kusekhofini umngani wakho, wagcina abangani aba-wrong. Othi uma ubatshela ukuthi I can do it through Christ who strengthens me, bathi ngathi usuyahlanya, angeke leyo nto yenzeke. Uke wazizwa nindaba yithini? SABC ugcina nini ukubuka? You kept wrong people. Asihambi nazo zonke ingceke, khona ezisalayo enzansi kwentaba. Tshela makhana thani shiya lezo ngceke. Shiya lezo ngceke. Shiya lezo ngceke, zilimaza ukholo lwakho. Ngesikhathi ilimaza ukholo lwakho ilimaza amandla akho. Ngoba awunawo amandla ngaphandle kokholo lwakho. Makulimala ukholo lwakho kulimala amandla akho. Shiya lezo ngceke. Shiya lezo ngceke. Awubazalwane bamshiya lezo ngceke. Wena wawungenjena wasuke wazwana nezingceke ezishiwayo. Kukhona izingceke ezishiwa eduze kwentaba. Kukhona izingceke esinganyukeli nazo eMount Moriah. Shiya lezo ngceke. Waselecta kahle uIsaac. Waselecta abantu bokholo njengolwakhe. Uthi wathi mabefika bamba nezingceke zakho wathi sihamba la. Bamba kune famine. Kunani? Thona ngesiZulu. Kunesomiso. Bamba kunani? Kusho ukuthi i-situation noma i-circumstance ayisivimbeli ukuthi simbe. Yes, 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 I agree. The private sector is changing some things, Mambulu. The private sector is retrenching. The private sector is cutting down costs. Isomiso leso, but isomiso asingivimbi ukuba gimbe. I wish someone was hearing me. I agree. There is an announcement that the economy is not doing well. Investors are not here. And so there is unemployment. God is somiso asingvimbeli ukuba ngimbe. Ukhona ozongithanda namhlanje. Yes, I agree. Amathenda wekho avaliwe ngenxa yebudget. Isomiso leso kodwa singivimbi. Ngimba kunesomiso, angilindi kuze kunethe, ngimba kunesomiso. Now this is the problem about you. Ulinde kuze kunethe. In fact awulindile kuze kunethe. Uthandaza uNkulunkulu nethisa imvula. Stop that nonsensical prayer.
hamba uyokumba kunesomiso. Because this is what will happen to you. Njengoba lokhu uthandaza ukuthi uNkulunkulu unethisa imvula, ngeke azayinethisa uNkulunkulu imvula ngoba ku decide yena ukuthi eGera akube nesomiso. Manje ke into ozosuka uyenze wena uzojika uthi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu akayizwa imithandazo yami kanti uthandaza umthandazo oronga. Asithandazi manje siyamba omtshana khansani yimba mfowethu yimba manje yimba manje. Yes. Isizathu ucabanga ukuthi ilento ayikho la. Usuke wathandaza ngesikhathi sokumba. Asithandazi manje siyamba. Ngoba isomiso senziwe uyena. Number 2, uthandaza umthandazo inkosi ngisuse eGera. Kanti ubani othe hlala. Ubani othe hlala eGera. Uzumbuka uNkulunkulu unjani? Uthi hlala eGera temporarily. Ukubiza eGera ngesikhathi sesomiso. Ngoba lo temporarily uyangitshela ukuthi should nesesomiso si temporary. Kodwa mina ufuna ngihlale ngesikhathi sesomiso. Ngoba ufuna ngirealize amandla awafake kimi when he blessed me. When he blessed you, he gave you that power to subdue. Ngoba bamba mabemba aphuma amanzi. It was a spring water. Basuka bafana iqhwaga zamaFilisti zafike zababangisa. Wayeseyawuyeka lo mthombo kodwa wangayeka. Ukhona nengikhuluma naye. Wawuyeka umthombo kodwa wangayeka. Wawuyeka umthombo kodwa wangayeka. Inkinga yakho uthola uregret bese uyayeka. Particular interview angiphasanga so I'm discouraged. Hey, akekho discouraged la. Siyamba uma bengangiqashanga ngapha ngiyawuyeka lo mthombo ngiyobheka enye indawo ngiya. Ukhona nozongizwa kuleli sonto. Ningabanjwa upinki bantu bami. Ukhona nozongizwa kulendlu. Uma bengiregrethile kulomsebenzi ngiyawushiya ngiyobheka omunye ngiya-applya ngiyamba. Uma bengixosha ngapha shiya umthombo kodwa ungayeki ukumba. Shiya umthombo ungashiyi ikhali zakho zokumba. Hayi ngithi ngiqeda ukufunda i-email ethi we regret to tell you ngibe ngisende enye i-email application. Ngithi ngingene enye ethi we regret to tell you ngibe ngisende enye application. Angiyeke ukumba ngize ngithola isiphethu samanzi. Bangidecline eNedbank for my bond. Ngithi ngiqeda ukuthola i-decline yabo ngibe ngiyifaka i-bond application ka-Standard Bank bangidecline. Ngiyeke ngihambe ngiyeka FNB. Ukhona umthombo ongizogcina ngowutholile. Lasithandaza. Ushiya lo wokuqala. What they quarreled with me. Manje ke inkinga yakho wena. When they quarrel with you. Wophoco baliviki lonke akudleki. Uje abantu abami. Mase yibona posto nje kancane. Uje abantu abami. Lento yokugowa yenziwa umuntu ongazazi amandla. Lento yokugowa. Ngoba uma umthombo bengiphuce wona ngiyawushiya nje. Ngiyawushiya. Angigowi mina. Ugowela uthi ushiyiwe. Sithutha. Gowela ushiya.
Shiya lo mthombo, hamba uyozama omunye umthombo. Zama omunye umthombo. Awusadli iviki lonke. Uthathela umthombo. Ubani othe seyiphelile indawo ongayimba. Usangihamba wena. Faka uyigeza mntanami, faka iperfume yakho uhamba uqholoshe. Shake ama hips anyana akho lawa. Khona umthombo ongasumbeke. Lithi wahamba waya kwindawo yesibili khona eGera. Manje ngicela abafundisi babe neyiqaphele leyo ukuthi ngesikhathi bemphuca umthombo benza iphutha bangamphuca izikhali zokumba umthombo. Bangiphuca umthombo kodwa hayi izikhali. Kusho ukuthi lento engangibe ngayo ekuqaleni ngisanayo. Then kusho ukuthi ngisangihamba futhi. Wahamba nezikhali zakhe wambo wesibili. Bathi sewumbili baphinde bamphuca futhi. Bathe mabemphuca lo mthombo kwasho ukuthi baphuca umuntu ozaziyo ukuthi I was blessed, I was favored and he is with me. I was blessed, I was favored and he is with me. I was blessed, I was favored and he is with me. Lift up your right hand and say, I am blessed, I am favored and he is with me. I am blessed, I am favored and he is with me. Hi Boshabalala, good to see you. I am blessed, I'm favored and he is with me. Bamphuca owesibili waseya kowesithathu. Lalela ke iBhayibheli sesiyathandaza. Nanti lingiqeda iBhayibheli. Lithi they were defeated by the fact hayi ukuthi walwa nabo. Lithi bavele bahluleka ukuphinde bamlwise. They were defeated by his persistence. Bathi sihlezi sibabona abantu. Abantu baya give up. Kodwa wonjani lona? Sivala imali zakhe kodwa aka give up. Sivala ama client kodwa aka give up. Simncisha umsebenzi kodwa aka give up. Uyaxoshwa emsebenzini kodwa aka give up. Wonja hlobo luni? Lord. Uya regret kodwa aka give up. Mayefika kulo mthombo wesithathu lithi wahamba. Let me close. Qhubeka. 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 Keep on digging those wells. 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 Boyose bakhathale bona. Keep on digging those wells. Boyose bakuvimke bona. Boze kube yibo abakhathalayo. Keep on keeping on. Kokungcobo mayiqeda ukumba lo mthombo bangamvimba. Bathi sesehlulile. Akalwanga nathi. Akasithandazelanga. Akasiqalekisanga. The person kept on digging the wells. Thiwa wayese uqamba igama. Watch it, this is my Rehoboth. For the Lord has given me a place and we shall be fruitful. Bengithi nginamafenda ekhaya. Ingxaki yami nawe ukuthi ufuna ukuba fruitful ungakasubjoy. Angazomkhona nozongizwa lapho. Ngithi mina inkinga yami ngawe
ufuna ukuba fruitful, ufuna ukwanda ungakanqobi. Uyabona ukuthi uyayiphambanisa lento. Fanele uqale unqobe ukuze ukwazi ukwanda. You can't be fruitful until you subdue. Every territory where you want to be fruitful kuyona, you must first subdue. Now it means if I have to first subdue, then I must accept there will be resistance. There will be resistance. Kuzoba khona isomiso esikhona ukuze ngifunde kuqala ukunqoba. God bless you. Lift your hands to heaven. I don't know who the Lord was speaking to, but Jehovah was speaking to someone. You've been giving up. Sekuyinto yakho uyaziwa ukuthi when you give up. Uyaziwa ukuthi you give up. And the Lord was speaking to you namhlanje. Stop giving up. Ngoba. Lift up your hands and begin to pray. Begin to pray. Begin to pray.